Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu kuNkulunkulu wethu, samdumisa bangcwele ukuba siphinde sihlangane namhlanje sishere izwi lakhe, sizwe ukuthi yini uNkulunkulu akasiphathele yona namhlanje. Nami-ke ngizohlala ngilalele njengani yena sebenzisa umzimba wami ukukhuluma nathi. Uzosebenzisa umzimba wami ukukhuluma nathi, nami ngizolalela. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu kuzo zonke iy'ndawo lapho kufinyelela khona uYouTube wethu, ufinyelela emhlabeni wonke jikelele kahle hle. Inkinga bese kuba ukuthi ulimi esilikhulumayo abanye abaluzwa. Naku-WhatsApp ngenisana abantu, kusho ukuthi-ke kade ngagcina ukusho njalo. Ngenisana abantu sebengena kalula. Uyamthola umuntu wakho nivumelane, umfundise imithetho yasekhaya lezwi. Oqala nje ama-emojis. Owesibili i-VN ayeqe ku-3 minutes. Uma emabili ama-VN emathathu isikhathi siyahlanganiswa mawangeqe ku-3 minutes noma ngaba u100. Mayingeqile ku-3 minutes ngizowalalela. So kusho amagama nje umgomo 3 minutes. Abanye aba-understandi-ke. Awenza abe u3, abe u2, abe ngaphansi ka3 minutes. No. Akufanele ngihlale nawe nge-VN isikhathi esingaphezu ka3 minutes. Noma ungawenza abe u5, mawangeqi ku3 minutes. Noma ungenza ibe yodwa mayingeqi ku3 minutes. Maye u5 isikhathi siyahlanganiswa onke sihlangene angeqi ku3 minutes. Abanye kuyabadida leyo nto. Abantu phela abaningi, angithi abanye banezinto abazibuza, uthothi mina sengispenda 6 minutes kuye kukhuluma mina kulungile ngoba ngichaza inkinga. Kodwa masihlanganisa nawe akha ama-minutes seku9. Yabona ukuthi-ke ulendo obumude kangaka nje. Baningi kabi abantu kumanje nje, maningi ama-messages akhona athunyeliwe okufanele ngiwakline. Bese-ke abantu bayadideka. Mawuthola i-message ngosuku ongathumeli ngalo, musuthumela, musubonga, musukusho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Linda kuze kushaye usuku esivumelana sokuthumela ngalo. Okwamanje sithi umsombuluko. Kodwa uma la wakhona engaphelanga kwashaya umsombuluko, kuzohlehla kumsombuluko. Futhi sizosheshe sivale ngenxa yezinkonzo zika-July Conference eqalayo ngoLwesihlanu. So-ke kusho ukuthi asizuqala ngoLwesihlanu ukuthumela, kuzoba nganeno kwalokho. Akusho-ke lokho ukuthi jaha ubusuthumele. Cha, asidedelelane bafowethu. Abe befakaza ngesonto elidlule, abadedela abanye phela bafakaze kuleli sonto. Musufakaza kabili ngeviki elilodwa. Cabangela abanye abantu, ucabangela ubaba uNsibande. Akulutho-ke kodwa noma umcabangelanga yena ngoba umnika umqhele wakhe ngokumfukuzisa kulungile. Kodwa kukhona abanye avele bashintsha inamba, wazishintshelwana. Esenginenamba eziwu4, 5. Selokhu angena nje ekhaya lezwi yena, unyaka nonyaka noma every 6 months ushintsha inamba. Kukunika igama elibi, kwenza ngathi uyisigebengu somuntu, uyisigebengu wena. Ushintshe inamba, uyabaleka, uyacasha, ushintshelani inamba? Bafowethu ake sibehave kahle. Bese ngikhuluma nalabo abantu abafake i-status zabo zaba ama-emoji. Kahleni bafowethu, yekani ukufaka ama-emoji. Uzidalela ukuthi noma ungawafaki ekhaya lezwi, nge-status sakho wafakile, nge-status sakho yesihogweni, ngoba umoya wamadimoni lo. Ake ngidlule lapho ngene enkonzweni. Lezi zinto namsebenzi ziyasihlupha, ziyasibambezela. Ake siye enkonzweni yanamhlanje, Matthew chapter 5 uverse 10. Izolo-ke sike sathi ukubuka-ke uverse 11. Simasiqedile-ke kuverse 11 and 12 ukubabuka, sobe sesiqhubeka-ke nentshumayelo yasentabeni, simuve away from verse 10. Ngiyacela ukuthi ngikhuleke singakaqhubeki nenkonzo yethu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Masithandaze. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo,
uNkulunkulu wethu onomusa, siyakubonga, siyakudumisa, siyacela ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele, ukhulume uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sifunda-ke uMathewu chapter 5 verse 10 othi, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Blessed are those who are persecuted ngenxa yokulunga ngoba umbuso wezulu ngowabo. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Simuvela-ke kuverse 11, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ingane, beqamba amanga ngenxa yami. Yabona abantu baqambela amanga, bathi wenza into ethile ungayenzile. Uma kungenxa ukuthi uyakholwa, ubusisiwe. Uma kungenxa nje ukuthi uyakholwa, ubusisiwe. Sibheke kuverse 12, uma siqedile ngoverse 11 uthi uverse 12, jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Babazingela abaprofeti abanandulelayo. So-ke masihlehla siyale emuva seko Eliya ebulala abaprofeti bakaBhali, emsongela uIzebheli, emsongela ethi nakuwe kusasa kuyobe kunje. Kodwa uNkulunkulu wamsiza, wambalekisa. Nakho phela efika entabeni edla amaqebelengwana awenziwe edwaleni, enziwa izingelosi, wadla kwathi uhamba ngamandla lokhu kudla for 40 days ezilile ukudla. uEliya uhamba esemgwaqeni noma esendleleni. Babazingela abaprofeti abanandulelayo. Ake sibuke iZenzo chapter 5. Zenzo chapter 5 verse 41. Mhlambe soqala ku40. Kunya ngabapostoli la. Base bebabiza abapostoli, babashaya, babayala ngokuthi bangakhulumi ngegama likaJesu, babakhulula. Njengoba nawe bandleni lakho kuthiwa musukusho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Benza exactly lento leyayenziwa. Mabethi musukusho uJesu Kristu inkosi, bayakuzingela, bayakushaya ngokwenze njalo. To verse 11, khona basuka phambi kophakathi xolo, bethokoza ngokuba bebefanele ukudunyazwa ngenxa lelo gama. Abayekanga ukufundisa nokushumayela ivangeli ngoJesu Kristu imihla yonke ethempelini nasemakhaya. Abazange bayeke. Yabona, abazange bayeke. Babazingela nabanye abaprofeti ababe phambi kwenu. Ake sibuke le ndaba kancane sihlehla isukaphi. Isuka kuverse 34. Ngizoyifunda ngize ngayixoxa. uGamaliyeli, kuthiwa iseluleko sikaGamaliyeli. uGamaliyeli wayenesikole seBhayibheli. uGamaliyeli wayefunde kakhulu enesikole seBhayibheli okwafunda uPawulu kusona. Ungakuthathe ngokuthi ukufunda kuncane kuubala. Abanye bagxeka ukufunda ngoba besaba ukufunda. Abanye bagxeka ukufunda ngoba becanti bazofeyila. Hamba esikoleni seBhayibheli uyofunda. Ngiyayirecommenda iHoly Nation ngoba ngisebenza khona ngothisha. Hamba uyofunda iHoly Nation. Yebo phela zonke izikole ezinjalo mhlawumbe zingefane ngoba nezikole nje zikahulumeni azifani kakhulu, ziya ngoprincipal okhona. Kodwa hambani neHoly Nation niyofunda. Nifunde ucwaningizwe, nifunde ukufunda iBhayibheli. So uGamaliyeli ke wayenesikole seBhayibheli. uPawulu wafunda khona wagogoda. uPawulu wayefundile uPawulu. Yikho ebhala incwadi eningi kangaka nje. Ngase ngisho kaningi, uma ungcwele ukusebenzisa ngcono uma ufundile. Hamba uyofunda. Hamba uyofunda ukuba nomona. Bona abanye beshumayela ngcono kunawe, ube nomona. Bona abanye bazi izinto ongazazi. Agcina umuntu esekhothisa ivesi akalazi, useqamba amanga. Agcina umuntu esethi uPawulu wathi, kanti akuyena uPawulu uPetro. Wazi ukuthi incwadi ezikaPawulu. Athi umuntu ihubo likaDavid kanti lela kulona likaDavid. Yabo, ungakhothi uma ungazi ngoba uzokhuluma iphutha kanti uyashumayela. Mase kufanele uxolise kulabo bantu khona ongasekho kubona uxolisa uthini.
hamba eBible school uyofunda uyeke ukuquote izinto ezingekho. Yebo liyaxoshwa libhekile udideke, nami ngiyadideka. Basanda ukungitshela nje ukuthi esikhulwini sokuthi ngithi amaHubo 1:1 ngathi Isaiah 1:1. Angazi besikuphi noma embuba noma emyudeni angazi. Wangitshela umama uthi hey wena uthe kanti bekufanele uthi. So ke khona lokho kudideka, ngiyaxolisa nje kakhulu ngakho kukhona. Kodwa hayi ukuthi ukwenze nje wena njalo nje wena incwadi zakhe ezikaPaul amaHubo onke kaDavide. No akusinjalo. So ke uGamaliyeli ke wayewumFarisi eyisazi imithetho esitusekayo ezweni lonke. Wayala ukuba abantu bakhishwe isikhashana. Abantu babenzani? Basebebuthene kuzoshaywa abapostoli. Wayeseyala ukuthi ake bethi ukukhishwa ke isikhashana. Wayesethi kubo laba basele iziphathimandla amadoda akwaIsrayeli, qaphelani kulokho eniza ukwenza kulaba bantu. Qaphelani lokho enizokwenza kulaba bantu. Verse 36. Ngokuba ngaphambi kwalezi izinsuku kwasuka uThewuda ezishaya umkhulu, kwanamathela kuye amadoda angathi 400, wabulawa yena nabo bonke abamlandelayo bachitheka baphela. uThewuda naye ukhona isifundiso ayenaso, bamnamathela abantu, babona isifundiso esirong, bamshaya, bambulala kanye nababemlandela. Uxolo. Verse 37. Emva kwalokho kwasuka uJuda waseGalile ezinsukwini zokubhalwa, wahlubula abantu ukuba bamlandele. Nalo wabhubha nabo bonke abamlalelayo bahlakazeka. Usethi kuGamaliyeli, manje-ke ngithi kini, dedani kulaba bantu nibayeke, ngokuba uma lelisu nalo msebenzi kuvela kubantu kuyochitheka. Kepha uma kuvela kuNkulunkulu aniwukuba namandla okubachitha, funa mhlawumbe nifunyane njengabalwayo noNkulunkulu. So ke kusho abapostoli hayi qhelani kulaba bantu. uGamaliyeli isifundiswa sabona no, there is something kulaba bantu. Qhelani kulaba bantu. Anisubashaya, anisubahlukumeza. Uma lento abayikhulumayo kungeyabantu izochitheka, izoshabalala. Kodwa mayivela kuNkulunkulu ngeke niyenze lutho. Ngeke niyenze lutho. So qhelani kulaba bantu. Verse 40. Base bebabiza abapostoli babashaya, babayala ngokuthi bangakhulumi ngegama likaJesu, babakhulula. Sisuka ngale kuchapter 5 othi verse 12, jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu omkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. So abapostoli bashaywa abafowethu esibalandelayo. So asisucabanga ukuthi uma singabapostoli banamhlanje asizoshaywa. Sizoshaywa. Sizoshaywa. Yisho licacilizwe lithi kufanele sijabule sithokoze uma sizingelwa sishaywa, ngoba nabapostoli esibalandelayo exactly the same thing happened. So ke ubese kuthiwa ke basuka ke verse 41, khona basuka phakathi komphakathi bethokoza ngokuba bebefanele ukudunyazwa ngenxa yalelo gama. Abayekanga ukufundisa nokushumayela ivangeli ngoJesu Kristu imihla yonke ethempelini nasemakhaya. So ukuhlukunyezwa kwethu akusho ukuthi asiyeke. Sizohlukunyezwa kodwa sizuyeka. Bathi abafana bangani baDaniel, kodwa thina ngeke siguqe. Siyazi ukuthi uzosindisa noma ngaba ngesindiseke, but we will never bow. Ngeke siguqe. Siguqela abanye uNkulunkulu ekhona odala izulu nomhlaba. Wena uguqela abantu. Mhlawumbe okomguqela nje ungena uguqa sithandazo ungena uNkulunkulu wamguqela. Kodwa imali ungayiniki isangoma noma umuntu ngqo ibeke lapha phansi. Bese kuthi umuthi awubongwa, mawuphuma ufuna ukuthatha uphuma uhamba umuthi awubongwa. Hey bakithi. Yabona into yasethatha zonke ziphambana nezwi. Izwi lenkosi lithi asibonge, bona bathi akungabongwa. Hayi bafowethu, ake sinamatheleni enkosini ethu uJesu sikhonze. So bengibuka ke la ukuthi ke abazalwane kuthiwa nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngani beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze
ukuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. Kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. Nathi sizozingelwa, kodwa masijabule sithokoze. Bathokoza nabapostoli, kusho njalo verse 41. Khona basuka phambi komphakathi bethokoza. Beshaya, angazi umzwile verse 40, bashayo. Kodwa basuka benjani? Bethokoza. Bathokoziswa yini? Bathokoziswa ukuthi umvuzo wabo mkhulu ezulwini. Mkhulu, kodwa kubi uma uhlupheka ngenxa yokuthi uyisoni, wonile, untshontshile, uyaphinga, uyafeba. Kodwa ma ushaya uthukwa ngenxa igama likaJesu, ubusisiwe. Asihlaleni-ke bafowethu esibusisweni, singasuki. Ayike, ngicela ukuguqa ngithandaze, simbonge uNkulunkulu ngenkonzo yethu, sibuyisele kuyena, uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga Nkosi ngakho konke. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami uvele unguNkulunkulu, usize kube yilona loyo, umlekelele Nkosi ahlale kuwe angasuki. Nginikela kuwena-ke Nkosi uqobo lwami, sebenza emfihlakalweni, sisekuwo lo mkhuleko esikuwona, sikhulekela iy'nkonzo, conference kaJulayi. Bagcine Nkosi abantwana bakho beze ezinkonzweni, balondoloze bebuyele emakhaya, ulondoloze amakhaya abo, besuba kanye nathi kulezi inkonzo, sizwele ubukhona bakho. Siyabonga, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Abagulayo njalo abasebenzisa imkhuleko, miningi imkhuleko, khona we-stroke, khona wezifo zonke, bese kuba khona owani oyinhlanga, oyingcabo. Imkhuleko bafowethu ikhona, isabalele. Khona ka-18 May, kukhona ka-June 16, kukhona oka-11 June. Madoda, miningi imkhuleko, idinga nje ukuthi thina senze njani? Sibambisise lokho esinakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsibande uyavalelisa, ube nosuku oluhle nempela sonto enhle. uJesu Kristu inkosi.